forget to subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to my fans on the TV. Kipetro Premiership, Kaizer Chiefs 1, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by the #1 fan, Yambuchuma. Angazi sizodla yiphi team masahlulwa iSundowns ngoba ayikho enye team esoyidla ngaphandle kweSundowns. Yeah. So masahlula ama franchise phela iSundowns franchise Kanjani mntumdala? franchise Sundowns I-franchise yathengwa. Oh. Franchise ifana nabo KFC. Yeah. It's the same. Ama franchise. Akusi family business. Akusi family business. Franchise Sundowns. Yes, ngiyakubamba. But igame asithibo wemnandi mngani wami. Into nje engazange yangijabulisa kahle uPeterson. Kumele abe focus epalini. Yeah. Abe neshow ukuthi mayiphuma ibhola yakuthola. Obvious. Ukolo Mayokat. Ukolo Mayokat. Precious Mayelula uMayokat. Mayokat mfethu kamuntu. Nini man? Mfethu come on mfethu. Precious Mayelula. Mayokat mfethu. Ufika la kuPeterson lo. Manje kwazi ukuyeda mdlule. Mayokat ngiyamdala. Mfethu come on. 161. Kanti Precious. Mfethu. Sithibo ikonja yethu ikhombisa ukuyisaba iSundowns. Ngeke udlala ama defender ay5. Last week Wednesday usikhombisa ibhola elihle ukuthi udila ngo-attack. Maybe mhlambe asazi or management engenelile lapho ukuthi defend iSundowns ya attack asazi. Maybe but makuyi decision yakhe angaphinda ayenze lento defender. Umuntu odefender ama defender ay5 uyi1 kuphela. Uyikho Bruce ucoach webafana bafana. So thina asibi bafana bafana. Angathatha isitale sebafana bafana silethe iKaizer Chiefs. So yena kumele focus enze umsebenzi wakhe afake bovilakazi afake boshabalala mfethu. iSundowns ayikho. Ayisafani. iSundowns ekusela igama. Ayisafani. Ayisekho. Ayisafani. But into engijabulelayo Sithibo lokhu siyasibhuka iCity yethu #1. Lokhu siyabhuka kancane kancane. Ayikho team ezosila. Ayikho into ezosila. Bazamile Orlando ukuremove istar sabo still kuyafana. Lamhlanje benza iremoval eOrlando. Ubonile? Istar lesi sabo esi1 lesi. Baskipper. Bebesikipha namhlanje. eOrlando. Njani? Bebesikipha. Alo fake lesi sase. Thabo I'm drunk. Let's star Orlando. Let's close it. Yangithola. Thabo. Damana re ne ba ntsa star Orlando. Bebesusa sona. Ngithi esegross esastar. Manje abasasifuni. Sebafuna sevar. Sebefuna semali. Hayi Crozal lesana. But le yakhefa yikho la stadium. But le yakhefa yada lesa star yikho. Ayikho trophy yakhona. Izwa ngamakhosi. Vele lestar lesi. Trophy ya le star yikho. Lesi. Serious. But le trophy yakhona, icup lakhona. Next. Bengeke sibe khona. Ingazile le. Bengeke sibe khona. Sithibo. Umthetho wamfethu uphakamisile kakhulu. Angabe sabuyele emuva. Akaye phambili. Ndlovu akakhuphuka ephambili. Akudluli next kumthetho njani. Ita Sithibo re bone ke ime monate today. Re ga Leono Raskas tshela keke ka mo. Wala keke yola ra gala ngwana ka lapeng wala. E tshela ke Peterson. Mara tla bona next time. Thank you my leader. Thank you my leader. We bulai. Junior.